Jesu. Oh, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Aliko ikama Eli nandi kama lakho ke kama lakho Jesu into engiyaziyo ngegama lika Jesu. Ema ufunde eBhayibhelini kuthiwa igama lika Jesu lingumphosongo namandla. Bese lithi bonke ababalekela kulona bayalondela. Kulona gama esilethile nasentambama bazalwane. Gama lakho ke. Gama lakho. Gama lakho. Ali. Ko igama elimnandi. Hallelujah. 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 Babe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. uNkulunkulu oyingcwele, Thank you, Jesus. uNkulunkulu onamandla onke, wena ohlele ehlalweni sobukhosi uyabusa. Jesus. Hallelujah. UJehova igama lakho Oh, hallelujah.